Sanibonani. Oh gogo. Hayibo. Dukela gogo benu nini. Kinibingelele nje nangivimba. Yebo siphilile gogo. Imiyalelo yala kuthiwa angangeni ngisho nanoyedwa ngaphakathi ngaphandle kwenu balomndeni. Nami ngumndeni nje, ngilunga lomndeni nami la ngizobona umyeni wami. Asikwazi lokho mama thina senza umsebenzi wethu. Awuvumelekile ukuthi ungene la. Mina ngidlala ama game. Ngiyanibona nje ukuthi ngidlala ama game. Mina ngizobona umyeni wami la ngaphakathi olwela impilo yakhe. Mana gogo, nathi senza umsebenzi wethu la. Asikwazi lokho thina. Awuvunyelwe ukuthi ungene la ngaphakathi. Into ongayenza nje usambele la gogo. Lo muntu ola ngaphakathi sifuna abe phephile. Asikwazi ukuthi sona uzofunani la. Cela usambele la gogo. Ake nimeni kaphephe kumina. Aphephe kanjani kumina ngihlala naye? Asikwazi thina lokho mama senza umsebenzi wethu. Asikwazi ukukuvumela ungene ngaphakathi. Kodwa abantu abami ngiyanicela, abantu ngiyanincenga umzuzwana nje ngikwazi ukubona umyeni wami ngaphakathi. Umzuzu lo sesinginikile ngaba simele ngaphandle sikhuluma nawe. Cela usambele la gogo. Shaya ishopha sakho sebenza la. Hamba nje gogo. Hamba gogo manje. Hayi kulungile kodwa angisiyo ugogo wenu ningibheke kahle mina ngisiyo ugogo wenu. Awufuna ukuya khona usuke esalukwazi hamba la. Hamba gogo. Hamba gogo ngazibuka bani. Hamba. Kodwa sengaze ningixoshe kanje abantu abami. Hamba gogo. Ngiyanicela bandla, ngiyanicela. Sikhulume nawe sesiphelile manje gogo. Bayikona nje kuumusa yazi. Ish. Wena ukhuliswe yimina. Ukhuliswe yimina. Ngicela ungaphinde ila itohweni lami isekhaya. Ungaphinde uphathe igama lika baba. Ngiyacela mntanami ngiyacela. Ma ngiyazi baba ilento ayiyona kodwa mina nginethemba lokuthi uyakudinga. Udinga bani? Le ndoda idinga mina. Ifunani ngimina? Habi. Mayazi lento awuyiboni ngalendlela mina engiyibona ngayo. Yabo mama ungaba khona kulomzimba babadlula kubona. Lokho ngingame ngisangakulibali noma sesisendeni. Ngani yami, ngizokhuluma kahle nawe. Ngicela ungizwisise. Ngaphuma kubaba wakho. Abantu bomndeni esenginabo. Uwena nobhuti wakho omncane. Kwakunezathu zakhona. Ngiyacela mntanami. Focusa esikoleni. Ukhohlwe izo zonke izinto zabadala izinto ezenzakalayo. Into eyenzeka kumina nobaba wakho okwethu sobabili. Ngizama ngamandla wonke ukuthi kungani affect wena nobhuti wakho. Ngiyacela ngani yami, ngikhuluma kahle nawe. Kodwa ekugcineni ubaba wami ngizomdinga. Angikuphiki lo. Vele ngeke ngikuvuke sekushintshile untombela sengasayena ubaba wakho. Uyohlezi nami uyiyona indoda kumina kodwa ngenxa yezenzo zakhe ezingazange zibe zinhle kunina ingane zami nangimina uqobo kungilimazile lokho ingakho ngithi mina mntanami ngiyacela ngani yami uyithemba lami wena naka incwadi zakho okudingayo kwasesikoleni thola ngimina ngani yami ngibheke mangikhuluma nawe angikuthethisi mntanami ngiyacela Ma impilo le. Mhlambe na ngelinye ilanga ashintshe and ma yazi lento yakho ngapha ubhizwe noNtswembu ubaba ngapha ududuli usesibhedlela nami la nginenkinga engapheli. Yabona mntanami ngibheke mangikhuluma nawe. Yabona mntanami uzokhula ube mdala. Ekukhuleni kwakho ziningi ingqinamba ozobhekana nazo. Uzobona masukhulile ukuthi kungani umama ethathele inqoma ayithathile. Mina ngikufisela okuhle. Engingakusho kwena ngani yami ufocus encwadini okwamanje. Yes. Ngiyakuzwa ma ukuthi nami bengizama nje ukubuka impilo ngelinye izinga nangamanye amehlo. Angikuphiki lokho. Kodwa okwamanje asimdingi mntanami mina ngifuna
ufocus ezincwadini, uphume banganini, ufocus mntanami ezincwadini zakho, ukhumbule into engihlezi ngikutshela yona mihla namalanga, imfundo ukhiye wakho wempumelelo. Ngiyacela mngani yami, ngilalele. Khohle indaba kababa, focus ezincwadini zakho mntanami. Hayi ngiyakuzwa uma ngizokwenza njalo. Ngiyacela sithando sami. Mntanami uzokhula ube mdala ngelinye ilanga. Impilo ineyinkinga. Ineyingqinamba, inama-challenges akhona. Kodwa sikudingayo ukuthi sime emkhulekweni, sikhulekele impilo yakusasa. Wena wenze njengoba umama eshilo, yes? Funda sithando sami. Abantu angibhizi namabhode la, ngenzela nina. Sawubona wemuntu omdala. Mntanami uyaphila? Hayi, ukuphila ngiyaphila. Kodwa umuntu ozongiphilisa kakhulu ngicabanga ukuthi wena. Azi ke ushaye phansi ngoba phela mina ngisiya umhlengikazi. Kanti wesalukazi uyongiphilisa nje ngokungiphendula. Sacela ungixolele mntanami, yazi ikhanda lami nje lisaphithene. Cela ngiphi space bandla ngiyacela. Ungixolele mntu omdala espacini sakho, kodwa lolu lwazi engilifunayo ngiyalidinga ngizolithola kuwena. Nali ibhadi lami bo. Sekuyoba kuwena ke mntu omdala ukuthi lolu lwazi ngilithola kalula noma ngindluzula. Kodwa phela besingekho kodwa phela isidingo sokuthi kuze kufike la kukhona. Ngicela lento siyikhulume ngomoya wesonto bandla ngiyakucela. Very good. Sondela. Awutshele mina uphi umyeni wakho? Angimazi. Wasalukazi. Umyeni wakho senyamalele esidiscard lapha and corporal ayineme nese. Umyeni wami uthathe izinsuku zakhe etragini, angimazi. Anginendaba mina nolwazi lwakho uthi usematragini noma ukephi. Umyeni wakho uyadingeka and sizomthola noma ungamfihla. Yabo kumfihla kwakho siyobulala umndeni wakho one by one nize niphele. Awusabuyela la. Sabona wensizwa zami. Yebo basi. Niyani wensizwa? Hayi siyancane. Ya, ngabe kuyasebenzeka nje kodwa umuntu. Hayi kuyasebenzeka mlungu. Ya, hayi kodwa umsebenzi wenu uyaphusheka. Ngaba khona inkinga lezi ezikhona kodwa nje hayi siyakwazi ukuthi siyilungise. Yonke into is under control. Kuhle. Ngabe akekho mhlawumbe emphazamisayo nje. Bona sikhona indoda esiyafika la 3 times endlela ehlukene kodwa sikwazile usave yento mlungu. Ingakwazi ukungena ngaphakathi. Kuhle lokho ngikuzwa kuyajabulisa. Kumele nikuhlomuleleke lokho madoda. Njengomsebenzi wenu enenzela wona. Uyakhuluma ke umlungu yamuzi. Hayi siyajabula mlungu. Yona le ndoda iyasabeka yona. Ya kodwa sikwazile usave yento ngaphakathi. Hayi ke madoda. Namhlanje umsebenzi wenu sesiyawuqeda. Nduna. Hayi, siyawuqeda namhlanje. Hawu siyabonga mlungu. Namhlanje ubafo samkhipha. Simise endaweni ephephile. Manje ubafo simkhipha ebusuku madoda. Ngicabanga ukuthi wena mlungu ngoba sikhona la sizele ukugada yona le ndoda le. Asindawo ngaphandle ukuze ilulame isibe right. Everything is under control. Awu. Kwakuhle lokho ngikuzwayo. Efana nomfowethu le. Yawu sewumndeni. Siyajabulisa ke lokho ngikuzwayo madoda. Hayi ubafo ube nabangani abamthandayo kakhulu. Ngiyabonga phela sesifana nomndeni njengamanje. Hayi. Sesumndeni phela manje wethu. Ya so far la kufa khona yena. Sesumndeni manje. Sesiyafana nesumndeni. Ntambama. Sinde. Hayi Bonga thina. Ngajabula kakhulu ukuthi futhi niqhubeke la niqale khona nize nophethe madoda. Kuze sibe right. Siyabonga nduna.
phela sekucheck iBP-ke weyintombela. Qondisele ngalo-ke bese uyarelax. Hayi khamba kahle ntombela. iBP yakhe right, it's 110 over 70. Uchaza ukuthi right ngoba ayifikile 1/8 or 1/4 over 9. Because mase ifika lapha isuke ngasekho right. Wentombela. Sesicheckile-ke baba sa-checka. Kodwa ke khona lokho kokunye-ke okukona okubalekile njengoba ekufuneka sikwenze. Uyakwazi vele. Sizochecka i-HIV. Umuntu nomuntu nje siyamchecka nje. Hawu, ngabe khona isidingo yini ma ukuthi ngingathatha amagazi? Asikakawathatha amagazi njengamanje sisachecka nje sizokuchofoza ukuthi likhona yini igciwane noma alikho. Ngoba phela vele isikhathi esiningi umuntu akabonakala ukuthi unalo ngoba phela lingaphakathi egazini. Yini manje? Hayibo. Hayi mangeke. Yo, Inkinga ikephi wesihlobo sakho? Ayi ukuthi manje lezi zinto zokuchecka indaba zama-HIV mayi. Hayi mayi. Uke wachecka kodwa empilweni yakho noma nje yawo? Noma angaze ngichecke, angichecke ma, angaze. Akuve kubalulekile-ke wentombela ukuchecka ngoba phela uma uchecka i-HIV noma ngabe kutholakalani. Yebo. Makutholakala ukuthi unalo igciwane akusisi isigwebo sentambo leso. Okade ukwenza nje usazokwenza mawusebenza usazosiqhubeka nje usebenze. Nazi izinto esichecka ngazo. Okay. Amathuluzi ethu lawo esichecka ngawo. Yeah. Kwezempilo. Yeah. Right. Uright? Hayi, right ma. Are you sure? Hayi ngisho. Angifuni phela kwenzani? Hayi khuleka manje nami ngiyakubalekile. Uthe musungichazele nami ngavele ngabuka ukuthi hayi kubalekile lokho. Bese uthi uphuma la emnyango ukuthi vuvu usuyaquleka. Yebo. Kodwa phela indoda ngeke iquleke. Ubala lo, ubala nje. Yebo. Ubala kade sayiqala lento. Uyababona oLand bangaki Ntombela? Ngiyababona ma. Bangaki? Hawu madoda. Babili. Kubanjani? Uthe ngabe bezoba babili. Yes. Madoda ngena ma. Sekuvela isimo la. Isimo sani leso? Uyazi indodana le yabafo le akade sanda nokuhlangana naye sanda nokuyithola. Isivele yanyamalala. We indala kabi leyo ndodana ucabanga usibuyele kwala kubo mhlambe? Hayi angicabangi kanjalo. Angikaze ngicabange kanjalo. Yindaba engenza ukuthi ucabange. Awucabangi mhlambe ukuthi iyona embulele? Isimo esifana naleso. Kodwa umqondo wami ungakaze ufike lapho. Phela ubaba unamabhizinisi. And futhi nemali khona udriver ama truck so leyo ndodana iyacabanga ukuthi mayingambulala ubaba ngingakwazi ukuthi kube yona ezithola amafaki. Kodwa ke igazi lakhe bo usho ukuthi selengenza into efana naleyo. Usengakwenza lokho akamkhathalele kangako phela ubaba wakho usanda kumthola manje usengenza noma yini for ukuthi ethola amafa pay reverse yokuthi akakwazanga umonta sonke lesikhathi. Kuyacaca ukuthi kuzinto alandelwe kancane ubonakala ukuthi ke yini engasitholakala ngcono. Ngithole izindawo yaziphula umoya Hawu sanibonani makhosazana. Hawu ngiyabonga ukuthi isicelo bengisicelile ngicine nasenza saba impumelelo njengoba nginifica nihlangene nje kahle kanje. Ngiyabonga. Hayi khona kubangani uyazi. Sibonga ukuphepha. Kona-ke lisho meeting yale. Kwenzakalani la? I-surprise. Surprise. Into zeni lezo sinesikhatha lezo. Kunezinto eziningi ngabe fanele ngizenze mina. Awukhuluma ukuhlala odabeni. Kodwa mashanga ukufunda ukulinda nawe. Hayibo. Ngifuna ukuzwa. Hayi, Mtshele. Mtshele. Hayi ke kusenjalo nje. Kumnandi kakhulu ke ngizene indaba ezimnandi la ubafo emva kwesikhathi eside lweli impilo yakhe esibhedlela sebeze bamdedela usendleleni nje nkulunkulu. Kufuze ngabe siyajabula kabi, siyacelebrate.
Hayi ke jabulani bafazi bakhe. Nabo abantu amele bajabule. Hey! Ntombi ukuthi Kufuze ngabe nekhaya manje sishisa imbengu ubuhliphihliphi namavolose siya-celebrate ukuthi ubafu uphumile uzoba la wakhe yonke into imnandi. zaphela iy'ngane zabantu kufa. Jabulani bafazi bakhe. Jabulani. Hayi awulandi inkosi mani ngabe siyashisa la manje Leonto, siphuza amadiliki sishaya amaglasi senze ishere. Yabo bafazi bakhe. Jabulani bafazi bakhe. Akwenziwa kanje. Akwenziwa kanjalo. Buya hlala phansi. Hlala phansi. Kodwa bengivele ngisho kwasekuqaleni lento ngathi wrong usungihlanganise nalaba mina. Ngibonge mhlengikazi umsebenzi omuhle owenzile and uyancomeka kakhulu. Hayi kanti khuleka Ntombela nami nje bengenza umsebenzi wami akukho kuthini. Kanti nami njengeclient ave ngijabule kakhulu umsebenzi wakho. Hayi well ngalapho you should thank yourself ngokuthi nawe ukwazi ukulalela imiyalelo yami. Ngiyethemba ukuthi nalekhaya bakholela kahle. Noma nje kuyi-scholarship umuntu uthola amakinati kodwa ke akufani kona ngomuntu akwazi ukuthi aqhubeke nempilo. Isiphalaphala esinjengawe sifanelwe yona yonke into. Hayi lokho wena okubonayo. Impilo mina enginikeza okunye. Bozwana nathi uzophila butebu. Bonke abantu besilisa basho kanjalo. Kodwa ngethembe mina. Sacela bandla ungibambele khona indlela ephuthumayo efuna ngisheshe nje ngihambe manje. Hawu ngiyacela mfethu. Iyaphuthuma le ndlela angikwazi ukuthi ngiyimise ngiyacela unizele. Ngoba hlezi kuphithizela la. Ngiyacela nami nje phambili nje. Yiphi leyo ndlela leyo? Avu njalo ke nemibuzo ngizoxoxela ngibuye. Sengibuye. Unizele isiphala lapho ngoba. Ungifakele iqatha la uyazi nami ngithanda ukudla. Bye. Bye. Ngane ezaqobo. Bafo kade ngikulindile sonke lesikhathi sengiyoze ngibe matasa phela mina. Kanti ubanjwe yini manje? Uthukephi? Uthi useseduzane. Akashashe bo sesijabu ukumbona. Baba nje ngiyacabanga ukuthi umuntu Yona surprise le?